Hayi kabi ke bafowethu, ngicela vele ningangibulali ngoba ngiyazi iqiniso nilifuna. Angithi njengamanje umuntu omenge inyawo, umongameli nabanye abaholi abalingani bakhe sonke sithule tu. Akuna healing hour, akuna manzi, akuna oil for coronavirus. Ngicela na after coronavirus kuqhubeke kuthuleke tu. Ngezwe nje oyedwa fire yimi nawe eParliament. Bye bye. Pastorino, yes, yes. Ow, my shit. Ow, my shit. Nothing is the best. Nothing is the best. What about food? When cleaning up food. Ow, my shit. Ow, my shit. When cleaning up food. Ow, my shit. When cleaning up food. Nothing is the best. When cleaning up food. Nothing is the best. When cleaning up food. Afalala, ukulela, afalala, ukulela, afalala, ukulela, afalala, ukulela, afalala, ukulela, afalala, ukulela. Ningathuki South Africa. I-corona ayizelanga ukuzobhubhisa umhlaba. Kodwa to pay attention. Dale zama government. Kwayena uNkulunkulu uzame ngazo zonke indlela ukuthi nizwe. Hlulekile ukupay attention. Corona is just a warning. This time nizozwa. Afalala, ukulela, afalala, ukulela, afalala, ukulela, afalala, ukulela, afalala, ukulela, afalala, ukulela. This time nizongizwa. Bheka imoto ohamba ngayo, bheka umuzi ohlala kuwo, bheka imali onayo, igazi labantu. Athule nje uJehova kushayela izandla. Ngithe this time nizongizwa. Ningablame ugovernment, ungablame umuntu. Judge yourself. I-mistake ikithi. Nathi bafundisi siphethe imali engqolile zokukhohlisa abantu. Sithi fire. Na icorona akusekho fire kuthule tu Nkomasana hlala eintsimbini azisho. Afalala, ukulela, afalala, ukulela, afalala, ukulela, afalala, ukulela, afalala, ukulela, afalala, ukulela. Ow, my shit. Bengicela ningangibula. Ow, my shit. Bengicela ningangibula. Coming is the man. Bengicela ningangidubula. Coming is the man. Bengicela ningangidubula. Thank you, our president, our leaders, for not caring about the economy, but caring with our lives. Kube ningama president wrong, ngabe nina kumnotho nakhohlwa impilo zethu. But ngokholwa yizwi nokumesaba uJehova nathi lockdown, shutdown. Thank you. That is a verse. Bengishilo ngathi this time of corona nizogizwa. Yes! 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 Ow, my shit!
ningangibulali ngoba ngiyazi iqiniso nilifuna. Angithi njengamanje umuntu omenge inyawo umongameli nabanye abaholi abalingani bakhe sonke sithule tu. Akuna healing hour, akuna manzi, akuna oil for coronavirus. Ngicela na after coronavirus kuqhubeke kuthuleke tu. Ngezwe nje oyedwa athi fire. Yimi nawe eParliament. Bye bye.